Le nto kaBetway ijule kakhulu wemaphanda. Abaningi ke bake beyibuza ukuthi Tezimnandi King of Imbumba wenza ngani wena ukuthi sonke isikhathi mawusuke ukhipha amathikithi akhabamba. Iyatsami lana uyabona abafowethu ilokhuzana uma ufuna ukwenza iBetway ukuthi ibe lifetime yakho ukuthi uphile ngayo. Qinisekisa ukuthi awusonke isikhathi uyathandaza. Before you place a bet, nxusa uNkulunkulu ekutheni abe nawe akuvule umqondo ekutheni konke ozokucabanga kube yikhona. Lokho ke kuzokwenza ukuthi noma uwina ungawini ngama-chances, kepha uwine ngokuthi vele usuke ungasacabangi wedwa lapha, kepha ukucabangayo usuke sekunoNkulunkulu phakathi ophila ngokomoya kuwena, okuyena ke okwazi ukuthi akucabangise okuyikhona khona. Manje ke abanye abantu ke kube lula ke kubona ukuthi umuntu avuke nje alale bese yavuka ekuseni ethi hayi xa ngenza ithikithi, kanti nje kusukela nje ekhanda lakhe akunaNkulunkulu spiritual umuntu like akahamba naye ngokomoya. Kubalulekile kakhulu ngaza ukuthi ukuthandaza, ufaste, ubambe ibhandi phela, ungadli ngisho ukudla mawuzofaka ithikithi ngakusasa. Uvuke nje umsula bese uyashaya ithikithi lakho, uzobona konke kuzokwenzeka. Ilokho ke noma futhi ongiphilisayo uma ngisuke ke kahle kahle ngizofaka ithikithi, ngenza sure ukuthi ngiyathandaza, angipretend ngiyadlala futhi hayi indaba yokudlala. Yabo, ngisuke ngapretend noma ngisuke ngazi ukuthi ngizodlala ithikithi umshini ngampela wethikithi uzothi mangilifaka kunyakaza uBetway. Uyabona, ilokho nje bafowethu okubaluleke kakhulu ukuthi asifundiseni bafowethu ukuthi sisondelane noNkulunkulu uma usuke uzobheja. Yabo, njengoba nje kuyimanje ama-league imbumbe kwamanje samile due to ukuthi isizini 1 iphelile sisama season 2. Ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu ngampela uma sekubuya season 2 masiqala embumbeni siqala umsebenzi wethu kusebenzeke njengoba kusebenza before, futhi kuze kudlulele njengoba futhi kuzodlulela futhi konke like kuna sekuqalile. Futhi I believe ukuthi kuzokwenzeka ngoba ngiyazi uNkulunkulu amakaza ngahle. Uwenzani ukukholelwa uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Asingambukeli izinkathi zakhe phansi uNkulunkulu ngoba uyasebenza kulabo abakholwa kuyena ngeqiniso. Ilokho nje nganza wethu, and futhi ngihlezi ngisho nganza wethu ukuthi kubalulekile kakhulu ukubhekisisa izikhathi zokubheja. Ungabheji ngoba nakho wena uthi hayi ufuna nje ukuthi uthole kokuthola isikhathi lesi, ngoba lokho kufana nokuthi kahle kahle usuwenza ngenhliziyo kepha hayi ngomqondo. Bhekisisa amalanga, mawubona ukuthi ilanga libhala livumeleka like kuyabheda amathimo watholisisi kahle, leave it, uzobona futhi ngakusasa ukuthi kuthatha hamba kanjani. Njengoba nje kuyimanje ngibile mina embumbeni, angikhiphi ikhoda, angikhiphi lutho okwamanje until kuze kubuye season 2, okuyilapho ke ezizokhala khona sobona ukuthi ubani umdala mina uBetway. Usaphumule nje uBetway kuyimanje ngoba nje imbumbe isamile, but la izobuya khona angifune ukukhuluma kakhulu, uNkulunkulu wami bezongikhulumela. Ilokho nje nganza wethu ngithi ke angingixwayise khona, anginifundise khona bafowethu ukuthi uNkulunkulu uyasebenza kulabo abakholela kuyena ngeqiniso. Asifundiseni bafowethu ukwenzani, ukuthandaza. Before you place a bet, make sure ukuthi you pray, because usufaka imali yakho lapho. Usufaka imali yakho lapho okumele ngabe wenza ngayo into, kodwa ufuna ukuthi imali yakho ibuye isiningi. So ukuze leyo nto yakho iphumelele, rapela modimo qala, konke kuzokwenzeka. Lokho nginganza wethu Tezimnandi the King of Imbumba. Ningakhohlwa abafowethu lapha kuFacebook ukuthi uTezimnandi Prince ona 58,000 followers njengamanje bafowethu. Nifike nifollowe khona ukuze nizokwazi ke ukuthola ke nama-details amaningi nje ukuthi ke imbumba ke ihamba kanjani yonke lento leyo. Bese kuthi funa lapha ku-YouTube nguTezimnandi TV ona 4,000 something subscribers. Fike na-subscribe bese ke uyakwazi na ukuthi ke uthole futhi ukufundiseka. Ilokho nje nganza kwethu ke okuningi, kodwa ke futhi kukhona ngale Facebook, so make sure ukuthi niyafollowa futhi ama-handles zami ukuze kube lula nje kahle ukuthi ke nithole usizo lwami mase ke kubuye no season 2 kaBetway wethu. Bese ke bafuna siyaqhubeka nokuphila nje kamnandi, sidle isoft life njengoba sisikile futhi embumbeni. Baphanda ami, mina ngiyanithanda futhi ngiyohlezi ngimthanda, ave ngimthanda umuntu ohlale ecabangela efisa ukuhle ngayo, ngoba masuku uyiphanda usuke ubusisekile ngoba usuke uhlezi ucabanga izinto ezinhle ukuthi ishi mangathola imali engaka, ngimele imali engaka, ngizokwenza ukuthi kusho kahle kahle uhlezi une-positive mind about your future. So maphanda ami, akukho esingeza ukwenza ngembumbi yodwa, akukho esingeza ukwenza ngoBetway. Ngithi mina ngokubambisana sisonke
ngaphandle komona sizokwenza kwenzeka, kumnyama kubomvu. uNkulunkulu ukhona for thina, ukhona for abanye futhi. Bafowethu, uNkosi nimbusise. Lezi mnandi, the King of Impumbo yohlezi emthanda. Amen. Ngiyabonga.